Hlala phansi sikhulume kahle. Yabo? Wena musa ukuhlulwa intombi yakho mase uza kumina. Yabo? Wena into enginyanyisa kuwena usuzimatanise nabangani bami esikolweni manje mina angisakwazi angisakhona ukuthi ngibe happy and worst part worst part ubasendela lento yakho le leli pipi lakho lelo shabene elinejwaba. Ha, Baze nginejwaba bayangibonisa mina, bathi nginejwaba. nginebhokisi Wena khala nginendoda, umakhelwane ngisho wena. wena. Khala amajita esitolo lapha. Unejwaba. Sasiphe uyayikhalisa. Unejwaba nje. Hayibo. Manje Hayibo. mina ngithi ngithi ayilona. Hayibo. Wena ubukhala wena. Kuze nolova lapha. Phela esitolo. Vele vele bengikhala ngiphika. Ukhala kwami ngenzela wena phela ukuthi ube ngathi khona something yenzeka. Akusho ukuthi ukhala kwami. Phela phela ngiyaqwila lapho kuwe. Umfula wena. Hayibo, Umfula. selingumfula selingumfula ngo. Umtata Selingumfula. wena. Uyantanta mina ngiyantanta mangena lapha. Selingumfula ngo. Umfula. Ngumfula. Umfula. Hayibo, ngiqalile uba Umfula. ngumfula. Ngiqalile uba ngumfula. Ngiqalile uba ngumfula. Ngicela uhlale sis, ngicela uhlale phansi. Usudelile amasayizayo. Usudelile amasayizayo. Phela ngakuthola ungasile ngisho itshitshi mina wesisi. Vele vele nengayilona kahlezi ngilinda wena phela ukuze kufike wena. Ukuze kube wena osusa ubutshitshi Uzongibamba bami. kanje. Hayibo. Ha ha. Mangibambe. Awunangqondo wena. Uyabonakala ukuthi uyinkwenkwe, awulukile, uyinkwenkwe. Inkwenkwe Hlala vele phansi, yenza nje. mfethu. Hlala Inkwenkwe phansi. yenza nje. Ingakho kubalulekile Udila nama-big ukususa gun ijwabu. manje boy. Ngqondo Hlisa umoya unayo boy, wena. yezwa? Hlisa umoya. Baba, baba. Uzobukisa ngami la, uzobukisa ngami. Ingoba usile, if ubuhleli lapho uthatha le nto Awu. silungise lento esiyilungisayo, ingaba kufika ngalapho. Ngizozidilela nawe ukuthini? sami, yezwa? Yezwa? Hlisa umoya. Yezwa? Yini ndaba mfethulu, ulwelani? Hayibo. Ulwelani? Wena kuthiwa usendela amantombazane itotolozi, uyenzelani lona? Elinejwabu. Awusokile ngani? Nojwabu. Hayi, mfethu Nojwabu. Ah, khululeka Nojwabu. yabona lo ngizozihandlishela lona. Nojwabu. Wena Oh mfethu- nawe, oh Cha, nawe nihlangene ngami, nawe Hlala ngeke. Yini ufuna ukulwa one boy? Uyalwa one boy. Hlala phansi. Hlala phansi boy, ehlisa umoya. Uyintwana wena uyezwa? Yabo la mfethu kwi-show sekufika abantu abaningi bengisabisa nabayitshela ukuthi bazongishaya. Wena ngeke ungenze lutho sami. Uyezwa? Hlisa umoya. Abele ungithini? Hlisa umoya. Hlisa umoya. Asile ukuzolwa nawe la sani. Yabo? Uyenzelani lento oyenzayo mfethu? Uyenzelani lento oyenzayo? Phendula. Usendele iy'ngane amatotolozi. Nalo kuthiwa alikho upitshana. Kodwa Ngupitshana mina. Ufuna ukubukisa ngami phela. Ngihlezi nginendoda ngithi ngiphaphile, nginendoda ngisho wena into engalalo ngisho ipipa. Ngithi iyona into oyifunayo le. Ukuthi abantu babucebecebe ngibona lapho lo bekhombana ngami ngenxa Yini yakho. ungasho Ongakwazi ungasho? ukuvala Yini uziphi ungasho yini ungasho? angikwanelisi, angikwanelisi yini engayenzi. Yini engayenzi? Uhlezi uthi hawu mama isofu sakho six right anginelisi kanti uyangibhanqa silima. Yimi isilima. Wena nengqondo. Awunayo ingqondo wena. Mfethu, lo mfana, indoda, yabuka indoda yakhe into eyenzayo. Buka, buka indoda yakhe. Baba ngidedele. Ushawo nasifebe wena. Ayo. Ushawo nasifebe Ushaba, wena. ushaba, Ushawo nasifebe. ushaba. Ayibo. Ngeke, Ushaba. ngeke. Ey, lo mjita lona mfethu. Ushaba. Ingoba unedrama. Ingakho. Ngithe la silungise. Andithi wena ulungise. Uyalwa qha into oyaziyo wena ukulwa. Ngibambene. Mfethu. Bathini labantu ozenza iplayer kubona bekubona?